Ngiyababingelela abangcwele. Isihloko sithi yebo, uJehova uyabathethelela abazisolayo. Leli bandla libandla likaJehova. Ngalawo mazwi alifani nebandla elisuke mhlambe ngentando yethu noma esizisusele lona, kodwa leli bandla ibandla likaJehova. Leli bandla liyizwi likaJehova. Leli bandla liwukufisa kukaJehova. Leli bandla liwukukhanya kukaJehova. Sibandla elingahambi lapho elithanda khona, elishayelwe umthetho, elibekelwe ukuthi kufanele ukuthi sihambe kanjani uma sisaphila. Sabekela umthetho ukuthi uma sijabulile sibojabula kanjani, uma senza umcimbi webandla siwenze kanjani, uma sigana senze kanjani. Sabekelwa umthetho ukuthi noma sekufike izinsuku lapho uJehova ememeza imiphefumulo yethu, uma sesifihlana sihamba kanjani. Konke lokho kuyahlukanisa ukuthi leli bandla ibandla likaJehova. Zinengi izinto ezinhle, kodwa ezingezinhle kuNkulunkulu, kodwa ezinhle emehlweni ethu uma sizenza, futhi ezimnandi, kodwa ezimbi kuNkulunkulu angazithandi. Sabekelwa umngcele ukuthi uma sibandla likaNkulunkulu siyolalela lokho uNkulunkulu akushoyo. Njengoba uShembe aphakamisa ukuthi asisabe uJehova, wangaphelela lapho, waqhubeka wasitshela ukuthi simesabe ngokugcina imithetho yakhe. Waqhubeka uShembe wasitshela ukuthi uma ngabe siyigcina imithetho yakhe, uJehova uyawusilalela masithandaza, ayimukele imithandazo yethu. Wathi ngisho izibusiso uJehova uyawusinikeza zona. Eseshilo ukuthi uma ngabe singawugcini umthetho kaJehova, siwulalele, siwugcine noma senze, ngeke awumukele umthandazo wethu, futhi nezibusiso ngeke sizithole. Zonke-ke izinto uShembe azibala ukuthi singazenzi yilezi ezingamagugu kithi, ngoba lezi zinto ezingamagugu izinto zesintu, izinto ezithinta obabamkhulu abasuke bengasekho. Lezi zinto ziye zibe ngamagugu, kukuhle noma kukhalwa. Kuye kubonakale uma insizwa nentombi igana, kubonakale abakabontombi beyikhulekelela intombi abayilethile kulowo muzi, beyikhulekelela koyisemkhulu, bethemeleza ngizibongelelo zoyisemkhulu. Bese kuthi mase baqedile bese bayabonga nabakabonsizwa. Uyise wensizwa ebonga umakoti, ebonge koyisemkhulu, abonge emndenini ongasekho, abasho bonke oyise ngokulandelana kwabo, aze ayophetha kubafowabo ebonga ukugana kumakoti. Kodwa uma uqala uzobheka endabeni kaNkulunkulu, ngoba lokho engikushoyo izinto zesintu, ngabantu abangayihlanganisile noNkulunkulu, kodwa abazihlanganise namasiko, wonke umuntu uyazikhethela. Kodwa le ndaba ngiyikhuluma nabantu abakholiwe abazibiza ngamaNazaretha, ukuthi ngesinye isikhathi uma ngabe ukholiwe, khona lapho uganisa umntanakho uyikholwa, umntanakho ubekade naye eyinkosazana ekhulisiwe ngomthetho kaNkulunkulu ehamba u25, kodwa bese kuthi mhla esegana kungabe kusafundwa lutho encwadini ka25, kungabe kusasho lutho ngoShembe ofundisile ukuziphatha kahle, kungabe kusabongwa lutho kuye phakathi emehlweni omhlaba. Bese kubonakala umnomzane eseyisusa inkosazana yakhe, isusa izandleni zikaShembe, esehamba naye eqigoza, ephethe ubhoko lokukholwa, embethe ingubo yokukholwa emhlophe, kodwa engasakhulumi ngaye uShembe.
ebonakala esethemeleza ekhuluma ngoyisemkhulu mayeqeda abese uyagiya. Ukugiya akusiko kona ukusina, ukugiya ngokwamabutho asuke yangaphansi kwenkosi yesizwe ayabonakala egiya eqephuza etshakadula mase eqhamuka inkosi yesizwe noma emkhosini wesizwe. Uye ubone umuntu egqoke ingubo emhlophe esegijima nayo, esegiya ngayo, egiya ngezigiyo ezinye ifaka inhlamba, ngoba lezi giyo akusizona zebandla, akusizona eziqondene nomthetho kaNkulunkulu. Yizigiyo ezayigiwa ngabantu ababelwa, ababeviva, ababephethe imkhonto, ababelambele noma ngimuphi umuntu ongeza kubo ukuba bamugwaze bambulale. Uyabonakala umuntu uyagiya, wenza yonke into ayisesihlangene noNkulunkulu. Alisekho igama likaShembe. uShembe wenza isihlabelelo, wazethula ibandleni. Izihlabelelo zonke ziyasinwa. Akasasini ubaba wentombi, akasasho lutho ngoShembe esigcawini, akasasho ukuthi ngizobonga ukuthi inkosi yangigcinela umntanami ngomthetho eyafika nawo kaNkulunkulu, yathi abantwana abaziphathe, yabenza umkhosi njalo oba mhla ka-24 and 25 ngenyanga. Umntanami wakhula phansi kwesandla sikaShembe, namhla sowukhulile usuganile, bese kuthiwa kushaywe umgidi ebekade ushaya ngoba phela intombi ekholwayo. Bese noyise wensizwa naye insizwa yakhe ibihamba u-23, ihamba imihlangano, igida emgidini emkhulu kaJehova, yenza konke okubhaliwe phansi. Ayikaze ihlanganise nalutho, ikhulile yagcineka iyinsizwa. Kodwa uyise akasambongi uNkulunkulu ukuthi umntanami ukhulisekile, wagcineka phansi kwesandla sikaJehova, souze namhla uyaganwa. Angikaze ngathetha icala, angikaze ngaye ezigcawini ngayothetha icala lokuthi usetholise umntana omuntu umntwana, kodwa uhambe ngomthetho kaNkulunkulu, waganwa intombi, namuhla sowukhulile. Abonge kuNkulunkulu, kufundwe nezincwadi zika-23 ukuze nezinye izingane ezilandelayo nezilalele izinsizwa zihawukele ukuthi lokhu kuqhubeke, ngoba kukunika isibusiso emehlweni abantu naphambi kwaNkulunkulu. Mawuyihlo esekhipha isibusiso ethi ngiyabonga mntanami, njengoba esho njalo uShembe ethi umnomzane akafundise kahle indodana yakhe ukuze isono sayo singabizwa phezu kwayo. Mase fundisile inkosana yakhe, imlalelile, akasayi ukubonga kuShembe, useyathemeleza naye. Ubonga oyisemkhulu abangakaze baya 23, abangaze bayihlanganisa noNkulunkulu, ngoba laba ngoyisemkhulu ababekholwa akakwazi ukubabonga kanjalo. Usuke engasabongi bona laba abahamba emhlabeni bakholwa, ngoba labo ngeze ababonga kanjalo, futhi ngeze abonga bona. Angabonga uShembe ngoba imithetho ka-23 yafika noShembe, ayifikanga nobabamkhulu, yafika iphethwe nguShembe ebuya entabeni yasenhlangakazi lapha amukela khona yonke imithetho yokuziphatha, imithetho yonke yobuNazaretha. Ngalawo mazwi-ke usuke engasabongi oyisemkhulu abahamba emhlabeni bekholwa, usuke ebonga oyisemkhulu ababephatha lo mkhonto, usuke ekhumbuza ngalo mkhonto ababekade beqeda ngawo abantu, ekhumbuza, ehalalisa kubo, ngoba angeke akwazi ukukhuluma nabantu ababekholwa, ngeke abagiyele ngeinhlamba, ngoba laba ababekholwa bagiyelwa ngezihlabelelo zikaShembe, bathokoza ngemgidi, bathokoza ngokuhlabelela amaculo kaJehova. Yileyo intokozo abaye babe nayo. Ngithi-ke leli bandla-ke njengoba lingikaJehova, asivumelekile thina bandla kaJehova noma sesiganisa abantu bethu, asinawubaganisa siphakamise ubaba mkhulu ezibusisweni ezivela kuNkulunkulu, njengoba sanikwa
ukuba siboba nemikhosi yokubakhumbula ngalelo langa. Sibakhumbule sizobe sibalungiselela iminikelo, sibakhonzisa kuNkulunkulu obaziyo ukuthi baphi. Siyobe sisho sithi Nkosi, noma bahamba bephambukile, kodwa siyacela ukuthi ubathethelele. Kuyobe kuyinkonzo, kungumkhosi wokusho njalo. Kodwa emkhosini yokuganwa kwey'ngane zethu neyokugana kwawo ingane uma iphathe kahle ebuntombini yaphothula yaze yayogana, siyobe sikhuluma ngoShembe, siyobe sikhuluma ngowafika nomthetho wokuziphatha, siyobe sikhuluma ngowafika no-25 owavula isikolo seyintombi ukuba siyiphathe kanjani. Nami iy'ngane zethu ziganwa, siyokhuluma ngoShembe owafika wavula isikolo sokuthi umuntu afunde ngoJehova. Wavula isikolo sika-23, insizwa yaya khona yafike yafunda umthetho kaNkulunkulu, yayisiyiphatha, yayisiyihlukanisa nokuqonywa, yayisiyihlukanisa nezinto zasemhlabeni. Yalindela lolo suku uma uJehova eseyivumela ukuthi iganwe, ibe siyaganwa ishade. nguShembe owafika nalokho. Kuyawuthi noma insizwa zethu seyiganwa, siyawube sesenza umkhosi, lowo mshado uyoba ukudunyiswa kukaNkulunkulu. Siyobe sidumisa, siyobe singashadi. Kulapho ekuyovulwa khona lezi incwadi ezombili, kuvulwe ka-25, kuvulwe leyo eka-23, esekuyiyona esesenzele lo mcimbi wokuthi kube khona insizwa esezoganwa ecela intombi. Kube sekuba khona intombi ka-25 nayo etholakale ukuthi iyintombi yokukholwa. Siyobe-ke sesibese siyahalalisa emva kwaloko sikhumbula uShembe owavula lezi iy'kolo, ey'vulela abantwana bethu ukuthi ekugcineni bagcine bayifa likaJehova. Asikwazi ukuthi kulezo ndawo bese sithemeleza ngobabamkhulu. Abantwana bafundiswe ngoJehova, abantwana bafundiswe ngomthetho kaNkulunkulu. Noma futhi sesedlula emhlabeni, asisibona abantu ekuyothi njengoba sikhuluma ngoNkulunkulu njena, njengoba sigcina umthetho kaJehova njengezwi lomprofiti, bese kuthi ekugcineni bese silala sivuka sesizawukwazi ukuthi manje ngoba omunye wethu usuhambile, sihambe siyofuna imindeni ukuthi izothemeleza ngomuntu obekade ngumuntu kaNkulunkulu, imsusa kuNkulunkulu, imusa eminyangweni angekho kuwo. Leli bandla liyibandla likaNkulunkulu. Singabaka Jehova sisaphila noma futhi sesisusiwe kulomhlaba, siyawufike sifune lapho ekukhona khona uShembe okungiyena asinikeza isikolo semihla ngemihla ukuthi sifunde ngemthetho kaJehova. Okwethu konke kubheke kuJehova. Ngaloko-ke leli bandla alifani namabandla akhona lapha ePhakameni, ngoba lona liyizwi likaJehova, liyimvuselelo yamazwi nemithetho kaNkulunkulu. Zinhle izinto ekuthiwa singazenzi, kulikhulu kusuka kuzo ngoba izinto ezinhle emhlabeni. Kodwa phambi kwaNkulunkulu sithola ukuthi uShembe uthi siyolahlwa uma sizilandela. Ngingeke ngakushiya ukuba ngikuchaze ukuthi ngisho sesivelelwa ukuhlupheka, noma ngabe singavelelwa yikuphi ukuhlupheka, njengoba singabantwana bakaNkulunkulu sinikezwe igama esiyolibiza lapho esisuke sihlupheke khona. Sinikeziwe ukuthi noma ngabe kuvelani, noma ngabe sikuphi, siguqe sikhulume noJehova, simbikele ukuthi sesehlelwe iloku. Siyacela ukuthi asikhumbule kwedlule lokho. Asinako esiyokwedlulisela kwenye indawo, asinaye futhi uNkulunkulu osizwayo, asinaye uNkulunkulu olekelelwayo. SinoNkulunkulu esithi masibika kuye ehlezi ezulwini futhi ekhona nalapha emhlabeni, elapho esisuke sibikela khona. uNkulunkulu ongumoya,
ohlala njalo eseduze kwabantu ngezikhathi zonke. Asikuba nazo neziyalo kubantwana bethu ukuthi masevele lokuhlupheka naye uNkulunkulu uyasizwa. Phakathi kwebandla sinabo ngishabasizi, asinabo ababizwa ngokuthi ngabasizi ngoba sinaye uNkulunkulu osizwayo. Sina uNkulunkulu osizayo, asinaye osizwayo ongehla ezulwini abesezosizwa yithi lapha thina sibheke kuye. Sina uNkulunkulu owehla ezulwini ozosiza thina. Kungako ke ngithi leli bandla lifani ngoba kuleli bandla sengatshelwe ngisho nangamaphupho, sengatshelwe ngisho nangezibonakaliso, sengatshelwe bantwana basePhakameni ngoba uJehova yedwa uqinisile. Siyavuma ukuthi khona into engasile iphupho kodwa ukuthunywa. Ukhona umuntu oyaye ubone ukuthi abengaphuphi kodwa ubexoxelwa. Lokho ke akuvamanga ukuthi ukugagele uye uzibonele wena ukuthi lo muntu njengoba ekhuluma lento yena uthi abephupha kodwa uyabona ukuthi lo muntu abengaphuphi kodwa ubethunywa. Amaphupho ke azichaza wona ukuthi awaveli kuye uNkulunkulu futhi awaveli kuye uShembe. Uma umntwana kaNkulunkulu usingenile isikolo esavulwa ngiShembe, njengoba kuleli bandla singabantu esisesikolweni sithunyiwe ukuba sifunde indlela zomkhululi wethu njengoba uShembe ethi masizazi. Sithunyiwe ukuba sifunde, ngeke sizazi izindlela zomkhululi wethu uma ngabe singafundi. Kodwa njengoba silapha sisesikolweni siyafunda. Wonke umuntu okuleli bandla uyakwazi ukuzwa ukuthi leli phupho aliveli kuNkulunkulu, akusiyena umuntu othunyiwe nguNkulunkulu kodwa sewuthunywe inkosi yemimoya emibi. Ngoba akekho uNkulunkulu onguNkulunkulu owadala izulu nomhlaba ongakhuluma ashaye umthetho noma enze izinto kuze kubhalwe phansi sikufunde naseBhayibhelini ukuthi yini uJehova angayithandi. Bese ebusuku afika kumuntu athi uthunywa nguNkulunkulu ukuthi akwenziwe utshwala, kwenziwe umsebenzi, kwenzelwe labo babamkhulu abahamba bengakholiwe, baphekelwe nabo babe nesithebe sabo. Bese kuthi ke labo ebekade bakholwa bengamanazaretha nabo benzelwe isithebe sabo ngoba bangamanazaretha. Bese kwenziwa ke utshwala kuthiwe ke akubizwe amanazaretha. Bese kuthiwa ke kuyawukwenziwa utshwala sekwenzelwa labo baba abahamba emhlabeni bengakabayiwa amanazaretha. Bese ke kwenziwa lo tshwala bese kubekwa zonke izinto ezibekwayo ngabantu abasuke bengasona amanazaretha. Bese kuthiwa kuzawuhamba lo muntu obone leyo nto phambili esezoyenza yena. Ekugcineni ziphuze zonke izingane zakulowo muzi noma zazi lithanda isonto, zinqandeke izingane zingabe salithanda isonto kusukela kwenziwe lowo msebenzi obekade kuthiwa kunikwa abantu isithebe abafela empini kuthiwa bona abadli. Ngaloko ke kufanele kwenziwe isithebe ukuthi njoba sekukhona abakholwayo bese kuba nendlu lapho kugcinwe khona utshwala kanye nogwayi. Bese kubekwa lezi ikhali ebebekade beviva ngazo lapha baphelela khona beyokulwa empini. Bese ke kuthiwa lezi ingane azize zizohabula kulotshwala, izingane zonke ezumndeni wakulomuzi noma zingamakholwa kuthiwa zigqoke umnazaretha ziyohabula lapha kuleli yakhamba. Bese kubekwa nezimehlana zotshwala wesilungu kuthiwe khona babethanda lo tshwala besilungu bese bephuza nalobo tshwala. Abantwana babuthatha utshwala bahabulwe baphuziswa uyise obazalayo ongumholi womndeni kodwa futhi bengamanazaretha. Izingane zakhe bezihamba u23, izingane zakhe behamba u25, izingane zakhe bezimlalela,
iy'ngane zakhe bezingasilona uhlupho emphakathini naseyikolweni nasemakhosini abakhe kuwo. Iy'ngane zihlonipha zazi ukuthi nansi inkosi yesizwe, zihloniphe nothisha bazo, zaziwa nje ukuthi iy'ngane zamaNazaretha ziyahlonipha. Wonke umuntu efisa ukuthi engathi ingane yami ngaba ngumngani wengane yakuloya muzi, ngoba lezi ingane zifundiswe ukuthi ziboguqa, ziguqela abantu abadala, zizehlise kunoma ngumuphi umuntu omdala. Kodwa ngenxa yokulandela iphupho eliphambene nomthetho kaNkulunkulu, ngenxa yokuba wena uqobo lakho awuzange uphase, awuzange ufunde esikolweni obakuso njalo ngeSabatha, awuzange umuzwe ukuthi uShembe uthini, uShembe awuzange uzwe, awutholanga ngisho isicucu esisodwa njena ukuthi ukuphasa okukodwa uShembe othisha wakho okufundisa ngendaba kaJehova uzwe. Kungako ungambonanga lo muntu ukuthi uzokukhipha ekholweni, ngoba evusa abantu abahamba belwa, abahamba bengahlangene ngalutho noNkulunkulu, engasho ukuthi hamba uyobacelela intethelelo kuNkulunkulu ubakhiphe kulezi zinto, kodwa eza nazo phakathi komuzi ethi vusa lamanxiwa utshwala, vusa amanxiwa emikhonto, vusa amanxiwa empi, uwavuse kubantwana bakho laba obokade uthokoza ngabo, bebesaba uNkulunkulu, besaba bonke abantu, abehlonipha abantwana bakho. Uthembile nawe ukuthi njengoba iy'ngane zami zikhona akuyucima, kuyohlala njalo kukhanya, ngoba iy'ngane zami nginazo kulesi sikolo sikaNkulunkulu. Kodwa kuyawuthi ngalelo langa esefikile loyo oshayela lenqola ehamba phambi kwakho, eseyishisa impepho, usudondolozela ngodondolo olungcwele ohamba ngale emhlanganweni kaNkulunkulu, okhuphuka ngalo intaba eyingcwele, esekutshelile wathi luphathe ulumise, ethi guqa uguqelena, bese ke ebavuse bathinta, ngoba yena uyabazi ukuthi laba abaphuzayo bagcinwephi, ngabakholwayo angabazi ukuthi bakuphi, ngoba ngeke angene lapho bakhona abakholwayo. Kodwa laba uyabazi ukuthi batholakala phi, laba abangahlambulukile, laba abangageziwe. Abageziwe akakhulumi ngabo, ukhuluma ngabangageziwe, ngoba uyabazi ukuthi bakuliphi ikhona. Abese balanda-ke webaletha lapha, uyothi mase usuyithathile inkezo yotshwala, usuyikha uphuzisa abantu abakho, usuphuzile wena ukholwa, usuphuzisa abantu abakho bonke nomngakho, usubaphuzisa, ubanikeza nogoloko, ubanikeza ugavini, uthi abaphuze bakhumbule ababenjalo. Kuyawuthi ezinsukwaneni ezithile, ngoba uNkulunkulu usesukile kuwe, uhamba ngaso leso sikhathi. Ingilosi ka-23 yaqoqa yasuka ey'nganeni zakho ezingabafana, yaqoqa ingilosi ka-25 yasuka kwezingamantombazane, yaqoqa ingilosi ka-14 yasuka kumngakho. Kwaseke kungena okwakungenela abantu bakhumbula. Uyothuthuthi asambe siye esontweni bantu abami, bahlala abantwana babaleke ngesikhathi sokusonta, bangabe baseza bese sebayahamba. Uyothi noma sowuthi lala nathi namhlanjena, uthi ungakasiqedi isihlabelelo kube kutheleka amaphoyisa esehamba nabo, sebezokhomba into zabantu lapha abayintshontshe khona, abayifihle emzini wakho. Uthi usalalele enye uzokuthiwa seyibulela umuntu, uthi ulalele uthole ukuthi ingane yakho idakiwe ithuka ngisho amakhosi. Bese yaqala uthi ngamemeza usuku nemini, awungizwanga ngane. Bese uyaqala uyabuka enhla nasenzansi, uhambile umuntu kaNkulunkulu, uxoshwe nguwe, obekade egada abantu abakho, obekade yenza abantu abakho besabe ukwenza okubi. Uhambile uyothi inkosazana yakho ibikade isina inhle iphethe kahle, ibaleke ngayi 25. Uthi ukulalele kungayi uyibone seyikhulelwe,
isilethe umntwana ekhaya engamazi naye ukuthi ungwakabani, uthi uthulalele kungena abantu ekuseni bathi manje boniwe insizwa yakho obekade uthokoza ngayo, uthi nawe uyoyiqhenya ngayo phambi kwebandla, izawuganwa kahle njengawe uma waganwa kahle, kuthi uthi usalalele uze kuthiwa umntanakho ushaye umnomzana wendawo wamphihla enkulu ingozi, ungabusazi uthi ulalele kuphele imoto obokade unazo, kuphele yonke imfuyo, usale nje unguwe, ukhonjiswa ukuthi uhambile umuntu wasezulwini obekade egadile, waqoqa ngalo lelo langa wasuka kuwe. Wabanika abantwana wababusisa ngotshwala, wasuka kuNkulunkulu, wasuswa umuntu obonayo, wabanikeza isabelo sotshwala, wabanika ukuthi ababheme, wabanika ukuthi abanye ababuthathe utshwala besilungu, wabanikeza zonke izigaba zento engafunwa uNkulunkulu nawe ngokwakho ongayifuni, wabanikeza konke okwakade kuphethwe yilaba bantu bekuthiwa kukhunjulwa bona. Kungena kanjalo ukuhlupheka kumuntu ongaphasi esikolweni, wafika nabazali bakhe, abazali bakhe beyinsizwa uyise, waba insizwa uyise zalwa ngamaNazaretha, wahamba kahle, waganwa ngunina, kwatholwa yena, useganiwe yena, wathola izingane. Kodwa kuso sonke leso sikhathi akakaze athole lutho. Kuzo sonke lesikhathi kuthiwa mbongeni uJehova, maNazaretha kuthiwa ufanele ukubongwa ngamaNazaretha yena, wabona sekufanele kube khona olunye usuku ekungasafanele abonge uNkulunkulu, kodwa sekufanele abonge abantu ekuthiwa bayalwa balwela ukuthi bona into zabo azisanakiwe. Kodwa lezi zinto ezinganakiwe izinto ezingafunwa ngisho nguhulumeni, angeke azemukele uhulumeni ukuthi umntwana aphathe umkhonto aqeda abantu, noma umntwana aphuze athuka abantu, noma umntwana aphuze edelele ngisho inkosi nje isizwe. Izinto ezingamukelekile. Wavuma ukuvusa inxiwe elibi, wavuma wakumukela ukuvusa amanxiwa ayesachithiwe ngokukholwa, wasewalanda wathinta amanikiniki ayekade angajatshulelwa umuntu nangekhathi esemasha, wasewaletha emzini wakho. Namhla aneyintwala kulethela iy'ntwala ney'mbungulu, uyaziqwebha manje, angeke ulashwe umuntu ngoba wenza isifungo. Mhla uhabula lobutshwala wenza isifungo sokuthi uyafunga ukuthi uyawuthatha lo msebenzi wabo, wena nenzalo yakho nezizukulwana zakho, uyaphuma kuNkulunkulu, ngoba akekho umuntu okuNkulunkulu ongahabula utshwala, akekho futhi umuntu okuNkulunkulu ongakhumbula umkhonto. Kodwa umuntu okuNkulunkulu angenza inkonzo yokuthi engathi bangathethelelwa, engathi lapho bakhona bangeze bavukele enganeni beze bezonika ingane lo mkhonto. Umuntu okuNkulunkulu angayithungatha le mkhonto, ayithungathele ukuthi ilahlwe, iqalekiswe uNkulunkulu ukuba ingaphindi hawukeleke, ngoba yangasiyona into yokwenza into enhle. Bese ke ngiza lapha uma ngithi uJehova uyathethelela. Sesikhuluma ngentethelelo. Leli bandla libandla likaNkulunkulu, alina uyenza into engeke yafundwa eBhayibhelini itholakale. Leli bandla alina ukwenza into ecatshangwa ngomunye umuntu noma ngabe ubani, kodwa yonke into yethu sinikwe ukuthi sibobuka ukuthi owafika nalokukholwa wabhalani, wathi senzeni ukuze sikwazi ukuphumelela. Wathi uShembe uma sizawufika kuJehova kufanele ukuthi senzeni ukuze uJehova ajabule ngathi silapha emhlabeni, ajabule ngathi singekho la emhlabeni sesisezulwini. Isihlabelelo sika 87 sizwa uShembe ethi, hayi inhlanhla yaleso soni silenga emthini, inhlanhla yasehlela silenga emthini.
lezwakala izwi emthini wokudelwa lathi, namuhla wena Soni ngoba nawe eparadise. Evesini yesibili sizwa uShembe ethi, sambheka isoni umthetheleli, sathi mina ngokwami angisafanele lutho ngengikwenzileyo ebusweni bakho. Sithi-ke isoni ngizivuma ngizibika kuwe emthetheleli wezoni, uze ungikhumbule ebukhosini bakho. Kwakusho uShembe, kwakusho owafika nokukholwa, owayenezifiso ezinkulu zokuthi singapheleli lapha emhlabeni, kodwa ukukholwa kwethu kufinyelele kuNkulunkulu, sibe ngabantu ekuyogcina nezingane zethu zifunde kithi ukuthi umuntu akabi nokukholwa okufishane noma ukugcina lapho yena athanda khona, akabi nokukholwa azikhethela kona ukuthi mina ngingakuthatha lokhu nalokhu kodwa lokhu ngeke ngikuthathe. Ngithi-ke laphayana esihlabeleni sika 239 inkosi yamaNazaretha ikhuluma indaba enkulu esicelwayo ukuthi siyifunde lento eshiwo nguShembe. Lesi sihlabelelo enumber 2 sithi uyathanda abantwana abazisolayo, uyagcina inhliziyo eqinisileyo. Evesini number 4 sithi awuthokozi ngokweduka kwabantwana bakho, awuthandi ukulahlwa kwabangcwele bakho. Uma ngibuyela kuleso sihlabelelo sika 87 uShembe wayeqonde ukuba thina bandla likaNkulunkulu sizaze izindlela zomkhululi wethu. Waye uShembe esazisa ukuthi ngokukholwa umuntu angathethelelwa, futhi akekho umuntu ongaphuca omunye umuntu intethelelo uma ngabe eseyitholile kuNkulunkulu, futhi akekho umuntu onamandla ukuhamba phambi komthetho kaNkulunkulu ewuphikise. Lesi sihlabelelo esithi inhlanhla yasehlela silenga emthini, kwakushiwo umuntu owaba nenhliziyo, owaba namehlo, wabona inkosi uJesu, wabona ukuthi akalingani naye, wambona futhi lo muntu ukuthi akone lutho yena, wambona noma yelenga naye, kodwa wambona ukuthi wayengonanga lutho futhi wayengangangaye, futhi wavuma ngenhliziyo yakhe yonke ukuthi yena uyisoni, wazivumela ukuthi yena ubengasafanele lutho, ekhuluma nomthetheleli, ekhuluma noJesu. Lavela izwi lenhlanhla lathi, namuhla wena Soni ngoba nawe eparadise. Nangempela inkosi uJesu yaba naso isoni, noma sasisho sithi asisafanele lutho, kodwa sayithola inhlanhla silenga emthini, safaneleka ukuthi siyongena eparadise. Kuye kube isimanga ukuthi abantu abakholwayo bangayifundi indaba yabhalwa nguShembe, bangafundi ukuthi uShembe wayethini, wabhala ukuthini ngentethelelo. Lesi yasoni sasingonanga kancane, sasingonanga ngaphansi kwamantombazane, lamantombazane ingane zethu esinazo lapha ebandleni eziye zehlule umthetho untombi. Abanye bayiqhamukela benjalo, babone uNkulunkulu beze kuShembe okungiyena wafika nendaba kaNkulunkulu. Intethelelo ke ayihambi ngomuntu, intethelelo ilandela ukuzisola. Kungako kuleli bandla kungavumelekile ukuba labantombazane ethuwe, kungako ebizwa ngebandla ngoba azisola, ahlambuluka, avuma njengalesi yasoni esathethelelwa nguJesu, avuma, asho ukuthi awasafanele lutho, acela ukuba abuyele kuNkulunkulu, avuma ukuthi onile, ayithola intethelelo, angena ngaphakathi ebandleni. Awasakwazi-ke ukuthi-ke uma esengenile ebandleni abalelwe izono,
azivuma njengalesiya Soni akhuluma ngaso uShembe athi inhlanhla yasehlela silenga emthini wathi wanamuhla ngiyoba nawe eparadise. Nabo bekubafanele ukuba kuthiwe namhla inkosi yoba nabo eparadise mangabe bevuma ukuthi bonile. Futhi kuleli bandla asivumelekile ukuthatha umnikelo womuntu ohleli ngale ngaphandle, umuntu onecala, nokunikela nomnikelo wakhe uyicala phambi kwaNkulunkulu. Lathi izwi singawuthathi umnikelo womuntu omisiwe, umuntu onecala, kuze kufike isikhathi lapho ehlambuluka ebuyela kuJehova. Akekho umuntu ongathi ethethelelwe wangena endlini kaJehova wanikela kunikelwa iminikelo yakhe ithathu, kodwa kuthiwe yena akahlambulukile ngesono asivuma. Bonke abangathethelelwe, bonke abantu abanamacala ebandleni bahlala ngaphandle, abangeni ethempelini. Umuntu ongena ethempelini usuke engasenalo icala ebandleni, usuke ethethelelwe. Futhi ke ingilosi yasitshela kahle ngoba asizenze izinto ngokomqondo wethu. Yachaza kahle yathi akekho umuntu ebandleni likaNkulunkulu ekungathiwa ungaphakathi ethempelini enikela yonke iminikelo, enza konke okwenziwa ibandla, bese kuthiwa kunemigidi, kuthiwa akafanele ukugida. Kodwa lo muntu eyilungu lebandla khona okunye kungasafanele akwenze. Kodwa uma enikela kulungile mayenikela, kodwa kokunye kufanele angangeni ngoba naku kuthiwa akamhle, kuthiwa unesono. Kodwa ungaphakathi ebandleni, ungaphakathi ethempelini, kuthiwa ke unesono. Ithi ke ingilozi kungako umprofiti wayethi umuntu akabuye esezoshada, ngoba wayazi ukuthi umuntu uma engaphakathi ethempelini akasakwazi ukubalela isono ngoba uthethelelekile. Ngithi ke bantwana bakithu, bantwana benkosi yasePhakameni, asinanhloni futhi asizukugudluka ngoba leli bandla alihambe ngentando yethu. Uma ke uShembe abhalele isihlabelelo ethi hayi inhlanhla yesoni silenga emthini, inhlanhla yasehlela silenga, lathi izwi namuhla wena Soni ngoba nawe eparadise. Phona kuyisono ngani mase kushiwe emantombazaneni ukuthi namhla wena Soni ngoba nawe eparadise? Kwakuzwakale ngobani ukuthi kugcine ngalesiya Soni ukuthetheleleka leso uJesu asho njalo kuso? Singeke sasithatha isibusiso sabo siguqe phezu kwaso noma sisinyathele, ngoba akekho umuntu ongonile. Isho njalo inkosi uJesu ithi uma sithi asinasono siyazikhohlisa, kodwa ulungile yena uma sizisola, sizivuma izono zethu. Usho njalo uJesu. Uthi ke uShembe uyabathanda abantwana abazisolayo. Khona amantombazane wona abengeze akuthanda yini wona ukuthandwa, abengeke inibona bakwazi ukuthi bazisole ngoba sebalizwile igama elithi uyabathanda abazisolayo. Kuleli bandla akekho namunye ekuyothi ethethelelwe, kube khona abantu abathi unesono uma uNkulunkulu emthethelele. Ngisho umuntu enze isono esingakanani, ngisho noma ngabe kuthiwa ngesokubulala, kodwa uma ngabe uNkulunkulu wakhe yena ezisolile phambi kwakhe, waphakamisa izandla wathi ngiyabona ukuthi ngona ngokuchitha igazi lomfowethu, ngona ngokuchitha igazi likadadewethu, noma igazi la noma ngimuphi umuntu, ezisola ezendlala, uma uJehova emthethelela akekho umuntu ongamephuca intethelelo yakhe eyinikiwe uNkulunkulu owamdala nowadala izulu nomhlaba. Akekho umuntu ozothweswa umuntu ijoko uNkulunkulu esisusile kuye. Uthi ke uShembe singaboni phambi kwakho. Angize ngazi ke ukuthi ngoba uShembe wayethi singaboni, wayesho amantombazane kuphela yini? Wayengasho yini ibandla lonke?
ibandla lonke lona lenze kahle phambi kwaNkulunkulu. Bona bahamba kahle ekuziphatheni ebuntombini nasebunsizweni. Akukho yini abamone ngako uNkulunkulu, abamone ngako uJehova. Benze kahle kuko konke yini? Sebalitholile nibona izwi elithi benze kahle? Sebawutholile yini umklomelo wokuziphatha kahle, wokungaphuli umthetho kaNkulunkulu? Ngoba akusikona ukutholela umntwana ekhaya kuphela okungafunwa nguNkulunkulu. Imithetho kaNkulunkulu ayibekile mningi, ziningi izinto asiyale ngazo ukuthi singazenzi, esizenzile ngaphandle kokuba utholele umntwana ekhaya. Akabekanga sona leso kuphela uNkulunkulu ngomlomo womprofeti. Kuningi kabi okubekiwe ukuthi singakwenzi. Kuye kungimangalise ukuthi ngempela uma abantu beza beyisola kodwa babe baloku bethukwa, babe baloku bebizwa ngabantu abangelutho. Kodwa uShembe wathi ungawuphathi umuthi wakho uyikholwa uyokufa nokufa. uJehova kwabhalwa eBhayibhelini ukuthi uSawule waphucwa ubukhosi bakhe ephule umthetho kaNkulunkulu wayobuza kobonayo. Sithi-ke thina bandla likaNkulunkulu siyolandela okwabhalwa phansi njengoba umprofeti esho njalo ethena asesaba uJehova sigcina umthetho wakhe. Kuyicala kona lokho ukuphatha umuthi ngesandla sakho uyikholwa uyokufa nokufa. Kuyisolo kona lokho kuba isangoma ukholwa uyakufa nokufa. Konke lokho asikubuke ukuthi sikufanele yini ukuthi singamakholwa siyobangisa abantu entweni yabo, ngoba izangoma zomhlaba sithi thina basenkolweni yabo yesintu. Kuyaziwa ukuthi inkolo yesintu leyo inkolo yomdabu. Kufanele yini kuba thina esingabantwana bakaNkulunkulu siphume lapha ekukholweni sihambe siyobangisa abantu enkolweni yabo, bese siyabuya-ke futhi lapha esontweni kuthiwe sizawuhlambuluka sibe sesiyamukeleka? Pho amantombazane wona anesono kuphi uma ngabe wona ehlambulukile evuma isono abuya? Laba bahamba bayothwasa bathi bazohlambuluka babuye esontweni bangene bona bamukeleke. Kuthiwani ngabo? Isono sasesima nje sigxila kulaba ngoba bephula umthetho bathola abantwana phakathi ekhaya, kodwa sebabuyile bazohlambuluka uNkulunkulu basho ukuthi bonile. Uma-ke ngiphume ebandleni ngiyobangisa abantu inkolo yomdabu, bathi bayajabula ukuthi sengizoba join enkolweni yabo ngiphinde ngibashiye bese ngiyothatha ingubo emhlophe. Kuthiwani ngami? Ngoba konke lokho akumukelekile ebandleni. Asikho nje, awukho nje umthetho ebandleni uthi umuntu akahamba ayodla amagobongo. Awekho amagobongo ezincwadini zabhalwa uShembe. Awekho amagobongo. Yinto yenkolo yomdabu. Abenkolo yomdabu bayazigcinela umthetho wabo ngoba beme kuloko kuphela. Kodwa kusuka amakholo ayobabangisa abathi bayabonga ukuthi naba sebakhona baphinde babaleke bandize. Abasaziwa manje ukuthi bayini, ngoba umuntu uma esenkolweni yakhe yomdabu siyazi ukuthi isangoma. Kodwa ngempela awazi ukuthi umuntu uma ngabe sebalekile-ke laphayana esalakithi kufanele kuthiwe uyini, ngoba maye laphayana uyinkolo yomdabu. Uma sikhuluma ngezangoma sisho bona izangoma zomhlaba ngoba zona zimile eqinisweni enkolweni yomdabu. Siyakwazi ukuthi bakhona, kodwa sikhuluma ngabantu abalapha esontweni ukuthi kufanele yini lokho, ngoba phela umuntu maye yinto akabe yileyo nto ayiyo. Kodwa namhlanje isono esikhulu kuyisona esesiphambili kakhulu sekungesokuthi amantombazane awasilutho ngoba aphula umthetho wobuntombi, atholela abantwana ekhaya. Ngalokho awafanele lutho, akufanele nokuba bangene emgidini, kodwa iminikelo yabo iyangena ezimbengeni ezinkulu iyosithela lapha egcinwa khona iminikelo. Sithi-ke lapha ebandleni kaNkulunkulu njengoba uShembe abhala ethi soni
inhlanhla yasehlela silenga lafika izwi lathi namuhla wena Soni ngoba nawe paradise na ubaba ilanga ubhalile wathi uyabathanda abantwana abazisolayo sithi ke sineqholo lokuthi abazisolayo bayathandwa uNkulunkulu ngoba ubaba wayengazisho yena abesho uNkulunkulu bayathandwa nabo uNkulunkulu ngoba bazisolile bashilo ukuthi bonile kodwa akaze abe khona umuntu omdala akaze abe khona umuntu akekho noyedwa kubantu abazi ukuthi bona bashada kahle baba izintombi baba izinsizwa abanye bashada bahlanganiswa umthetho webandla kodwa mnengi imithetho abayiphulile asikaze sezwa ukuthi bayile khona phambi kwaShembe baphakamisa izandla ukuthi sonile baba ukuthi asisakwenzanga kahle sasingafundiswanga khona nje ukuyodla amagobongo asikaze sizwe ukuthi bake baphakamisa izandla ngishabazali babo bayothi siyaxolisa baba konke lokho kwenzekayo akusikona esifundise kona ekuphakameni kodwa lezi ingane ziphakamisile izandla zasho ukuthi zonile zicela ukubuya kwabo umuntu mayonile kuyise ubaleka azungezindlu akaphuma ahambe impela kodwa uzungeza izindlu azungeze zasikomuzi abona ukuthi nangu baba abuyele ekhaya kwabo bodwa bona bayiphakamisile izandla bathi bayacela ukubuyela kwabo ngalokho akekho umuntu noma ngathini akekho umuntu ozobe ephuca ilungelo labo lokuthethelelwa Nkosi busene kuzwile